Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela nazi-ke izindaba ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. I-ANC isale ngaphandle Okhethweni Emtuba-Tuba. Abasemkhomazi.Bakhala ngokunganakwa. Kanti-ke isiqengqe sasondini siyakokazwelonke. Izindaba ze-1KZNTV zifundwa-ke nguSiyabonga wakaduma sanibona. Iqembu likakhongolose lisale ngaphandle kukhetho lokuchibela ku-Ward 9 ngaphansi kamasipala uMtuba-Tuba ngemva kokuhluleka-ke ukukhokha ngesikhathi imali yokungenela ukhetho. Inkantolo-ke yokhetho isichithile isicelo saleli qembu sokuthi libe yingxenye yokhetho lokuchibiyela. Le wadi-ke bephethwe iqembu likakhongolose ngaphambi kokuba-ke kusule ikhansela esikhundleni. Abengabonwa nangalikhalo amalungu eqembu likakhongolose kwizikhungo zokuvota kukhetho lokuchibiyela ku-Ward 9 ngaphansi kwamasipala uMtuba-Tuba. Lokhu kuzimva kokuba inhlangano esimele yengamela ukhetho kuleli IEC yaveza ukuthi leli qembu alizange likhokhe ngesikhathi imali yokungenela ukhetho kule wadi. Amaqembu ayingxenye lolu khetho i-IFP, EFF, i-UDM kanye ne-UCDP nokuyiwona abanga esobukhansela. Kanti lamaqembu akhombisa ukuzethemba ngokunqoba kulolu khetho lokuchibiyela. Njenga-IFP Emtuba-Tuba siyiphathele sodwa. So sibambisene namanye amaqembu. Kuyisifiso njenga-IFP ukuthi ngelinye ilanga sikwazi ukugain inombolo, sikwazi ukuthi sirane uMtuba-Tuba siyibambele sisodwa. Njengoba ke siyi competition namanye amaqembu nathi siyafisa ukuthi siphumelele kulo masipala soMtuba-Tuba sigain inombolo kumakhansela esinawo. Noma kunjalo ke futhi sikhompitha nabanye kodwa kuyi-priority kakhulu yethu ukuthula. Ngoba sikulolu khetho nje ukuthi angabikho umuntu ocukhuluza omunye, asithi masuwine geleqe nje siziwinele kahle ngale kokuxabana nabanye amaqembu. Ilokho ke sikukhuthaza kakhulu ukuthi singabaholi akuwinwe kuvotwe kahle, ophumelelayo aphumelele kahle ngokuthula akwazi ukwenza umsebenzi wokuletha i-service delivery ku-Ward 9 kakhulukazi. Besiqalile ke nje iqembu la-IFP kunezinto esizenzayo uku-addressa iy'nkinga ey'thinta amanzi. Sikwazile ukuthi sithinte into yamapayipi amanzi ebeqhumile. Njengeqembu sakwazi ukuthi singene ephaketheni, saxhuma lawo mapayipi abevuza, singenelele kakhulu nasemathankini, sazama indlela esingenza ngayo ukuthi akube khona amanzi angenayo emathankini emphakathini. Nemigwaqo siyathende kakhulu. Ungangeni kweqembu le-ANC, amanye amaqembu akakuboni njengento ezoba nomthelela omuhle kuwona. Iqembu le-IFP lifolosa ngobukiswa mthiyane, ele-EFF lona lifolose ngomtakatiseni Elias Panza, bese kuthi UCDP yona ifolose ngoPetros Mazibuko kanti UDM yona ifolosa ngoSiyabonga Manqele. Abantu bebelokhu betheleke njalo ngobuningi babo esikhungweni ukuzovota, kanti abalandeli balamaqembu bebecula bedlala nezingoma zamaqembu abo ngaphandle kwesikhungo. Njenge-EFF le by-election se-Ward 9 isho likhulu kuthina ngoba ilapho khona abahlali base-Ward 9 okufanele ukuthi beyiveze bona ukuthi ngempela yini ba ready for ushintsho, because into esiyenzile as EFF sizame ukwenza lento yokuhlanganisa abantu abadala njengendawo yasemakhaya kanye nabantu abasha, okuwukuthi uhlanganise experience uhlanganise ne-energy ndawonye so that uzokwazi ukuthi ulekelele umphakathi ngamava nangabantu abawumtsinso okuzimilela bakhona lapha eWard 9 endaweni yaseMtuba-Tuba. So iqiniso lithi nje kudala abantu bakithi base-Ward 9 baseMtuba-Tuba bekhala kodwa bekhaliswa into eyodwa abayinakiki ukuvotela amaqembu amadala vele kade bewavotela vele naphambilini. So ke umbuzo uthi uma ngempela ufuna ushintsho uhlulwa yini ukuthi ususitshe ehlezi liqhuzula njalo ufake ukwazi ukuthi ulevele lapho uhamba khona ukuze ungaze ukuphinda ukwazi ukuthi uqhuzule. Sibheke ukuwina njenge-UCDP sesikhathele kahle uma sikhuluma nge-UCDP sikhuluma ngeqembu lamakholwa okuhlangana abafundisi bonke bathi eke sibambele ngoba abantu bethu abantu bakubafundisi ba-based emasontweni uma sebekhala kade bevotile bengasayitholi imfuno bakhala bebhekise kubafundisi. So leli bandla leli qembu lethu lizo-addressa lawo ma-needs ukuthi umuntu engakhali kade evotile ngoba siyavota each and every year kodwa akwenzeki lutho. So thina-ke njengoba sila sibheke ukuthi siwine. Kuzokhumuleka ukuthi le wadi ngaphambilini ibiphethwe iqembu likakhongolose ngaphambi kokuba asule esikhundleni uZikalala noseqashwe umasipala uMtuba-Tuba. Ngokusho kokhulumela leli qembu kwisifunda
inokuhamba nyawo region uSandile Sibiya uthi badumele ngesenzo sika IEC njengoba bekholwa ukuthi bakwenza konke okufanele ukungenela lolu khetho. Usibiya uthi basazoqhubeka nalolu daba enkantolo kuze kube kwenzeka ubulungiswa. Siyafisa ukusho ukuthi mayelana nodaba lweziphumo zenkantolo lwayizolo inkantolo yokhetho electoral court, siyafisa ukuphawula kulo sisho ukuthi njengenhlangano African National Congress senze konke okufanele ngabe kwenziwe ukusubmita ukuregister icandidates lethu le-ANC. Kodwa ke kusidumaze kakhulu okwenziwe IEC ukuthi icandidates lethu ligcine lingarejisteki futhi siphinde sidisqualifyeke kulolu yakhetho. Siyafisa ukuqinisekisa ababukela emakhaya ukuthi akusilo udaba esolubukela phansi lolu udaba esoqhubeka nale nkantolo kuze kube ukuthi ke siyabuya siya contesta again iward 9. Siyafisa futhi ukuqinisekisa ukuthi okwenzekile akusiphathanga kahle njengenhlangano ukuthi uIEC uphathe ngendlela ophathe ngayo lolu yadaba ukuthi sithi sikwazile ukusubmita zonke izinto ezidingakalayo kodwa ekugcineni bangakwazi bona ukuregister icandidate lethu kuze kufike la abasithumelela khona incwadi bathi basidisqualify. Kodwa ke udaba luyaqhubeka enkantolo sizoqhubeka nalo kuze kube ukuthi ke lufike emaphethelweni. Siyafisa ukuthembisa abantu bakithi ukuthi ababeke phansi imoya kodwa siyoqhubeka nalo udaba enkantolo kuze kube ukuthi siyabuya ngoba siyakholela ukuthi inhlangano African National Congress fanele iqhubeke ingenelela ukhetho ukuze izokwazi ukusebenzisa uhulumeni ukushintsha impilo zabantu zibe ngcono. Uma iqembu le-IFP linqoba lewadi angeke kube noshintsho olutheni kumasipala uMtuba-Tuba njengoba liwuphethe ngokubambisana neqembu le-EFF. Ezindabenzi 1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMtuba-Tuba. Umphakathi waseMkhomazi ngaphansi kwesizwe sasembo usukhale ngokunganakwa uhulumeni ukuzobalungisela ke ibloho elisemfuleni ohlukanisa iRichmond kanjalo neXhobo ekuthiwa ke lokhu lanqamuka izinsimbi ngesikhathi sezikhukhula zangonyaka odlule. Leli bloho lwela abafundi bebanga ugrade R kuya kwele-12 besikole ke eZulwini Combined School okuyinto kabazali abakhala ngayo kakhulu ukusabela ke impilo zabantwana babo. Lana sisemfuleni umkhomazi ohlukanisa umphakathi ongaphansi kamasipala eRichmond kanjalo neXhobo okuyiHerigwara District. Umphakathi wakule ndawo nabazali bakhathazekile mayelana nesimo sebridge abakhala ngokuthi lokhu lahlephuka izinsimbi ngesikhathi sangokhukhula zango-April okuze kube manje alikaze lilungiswe. Lo mphakathi uthoka ukukhathaza kakhulu kuleli bridge kula nabantwana abafunda ku grade R kuze kuba kushaya ku grade 12 abahamba kuyona kule ndawo insuku zonke. Lakhiwa ngo-2007 ibhiliji, lakhiwa futhi ke leli bhiliji liphuthuma lakha usizo emphakathini nasenganeni ngokwesikole ngoba inkinga ukuze kwakhiwe leli bhiliji nje kwakunenkinga eziningi ezazikhona la masuka ngale sizogibela imoto ezeThekwini noma eGoli besigibela la esitolo sisebenzisa futhi lesitolo kusho ukuthi inkinga eziningi ke zaziningi kakhulu inkinga abantu abemuka ngeke ngikwazi ukubabala ukuthi bangaki ngoba angiliphethe iphepha la inkosi yabhala khona ukuze kube khona leli bhiliji. Ibhiliji ke balakha leli bhiliji basithembisa ukuthi lizobe iminyaka ewu-8 emva kweminyaka ewu-8 ke bobe sebakha elemoto bezingekho ke zona ke inkinga uma sikhuluma nje iqiniso inkinga zidalwe nje ikhukhula nje lezi ezifikile. Ngesikhathi sifika kuyona kule ndawo abafundi bathi ungalungiswa kwaleli bridge kugcina nayo baphazamisa esikoleni uma imvula inethe ngamandla ngoba amanzi anyuka azahambe phezulu ogcina kubeka impilo yabo engcupheni. Ayimegcwele kuyenzeka ahambe phezulu kwebridge me angenisa nje ayafika phezulu kwebridge njengoba selake laba nenkinga ekuqaleni manje abanye baba novalo ke lokweqa bridge la liyasiphazamisa ngoba asilithembi vele ukuthi yabo nje wasihamba kulona lizokwazi ukuthi yabo libe right yabo singakwazi ukuthi libe sesimeni njengade lilo ehlamele uqeda inyanga manje lo dluli ngiyasufundanga kahle
Bese icela ngempela intuthuko. Mina ngifisa ukuthi besize ukuthi bezama ukulungisela ibridge ngoba manje abaningi bethu abakwazi ukuhlamba mathiwa libe nenkinga ningingane engalimali. Induna kule ndawo ithe leli bridge lakhiwa kwathiwa lizothatha iminyaka ewu-8 bese bakhelwa elinye lezimoto kodwa kuze kube manje lokho akaze kwenzeke ukuswa ngonyaka wango-2007. Uthi uhulumeni uyanxusa ukuba asukume angenelele engazi kuba ukuthi kulahleka umphefumulo womuntu njengoba ngaphambilini ngaphambi kokuthi lakhiwe base bebaningi abantu abalahlekelwa imphefumulo yabo. Bengaba kuhleke kodwa uhulumeni ethi elilungisa leli bridge ngendlela angaselilungise ngayo. Ebehlela ibridge lemoto ngoba umphakathi usenkingeni enkulu. Umphakathi usenkingeni enkulu. Ingane zesikole senkingeni enkulu. Ngiyacela ngikhulumela umphakathi ukuthi uhulumeni akasukume. Umlomo wami lokhulumayo kodwa angisikhulumeli mina. Khulumela isizwe senkosi. Ukuvula kwesikole kosona namhlanje nalesikhalazo salomphakathi kwenza ilungu lesishayamithetho kwi-IFP kwikomiti lezimfundo nalazobheka umonakalo okhona kule ndawo. Elikuvezile lithi uhulumeni kuzomela ayibukisise indaba leli bridge ukuze azobona ukuthi lo mphakathi noma abafundi uyadinga yini ukuhlinzekwa nangezimoto lezi ezisithuthi ezihlinzekwa uhulumeni. Yathi okunye okubuye kulimaze mayelana nezithuthi zabafundi isabelo mali esike sikhushwa uhulumeni wakazwelonke esigcine singafinyeleli ngendlela ezikoleni. Owethu umsebenzi njengeqembu eliphikisayo ngokusemthethweni nanjengamalungu esishayamithetho asiyona i-executive. Owethu umsebenzi ukuthi senze i-executive ibe nolwazi lweyinkinga zomphakathi. Uma seyibile nolwazi kukuyona i-executive ukuthi yenzani. Kodwa ke omunye umsebenzi wethu phela ukubeka ilahle emhlane ukuze esikubikile sibone ukuthi kuyenzeka. Ngakho ngakuthembisa ukuthi ilahle solibeka emhlane wanoma imuphi ungqongqoshe othintekayo kulomsebenzi okufanele wenziwe. Kanti namhlanje undunankulu wesifundazwe uNomsa.Dube-Ncube kanye nongqongqoshe wezemfundo kuzwelonke u-Angie Motshekga bebehambela izikole ezahlukene kulesi sifundazwe ikakhulukazi eThekwini ukubheka isimo sesikole namalungiselelo okwamukela abafundi njengoba kade kuwusuku lokuqala. Izikole zivula usuku namhlanje kanti ngosuku lakusasa kulindeleke kuphume imphumela kamatikuletsheni. Kuteboho Sibisi ngisemkhomazi. Unyelwe inyoni esandleni umfundi wasondini enyakatho nelikaMthaniya omenywe ngumnyango wezemfundo kuzwelonke emcimbini ke wokumenyezelwa kwemphumela kamatikuletsheni yezikole kanjalo nesifundazwe ezenze kahle ngonyaka ka-2022. Ulifazi Kode obenza umatikuletsheni esikoleni sakhona ondini iMasibumbane uvakashelwe ke ngubuholi bukamasipala obendawo kanjalo nobesikole abefunda kusona njengoba engomunye wabafundi abaphumelele ngamalongiso ezweni lonke. Njengoba imphumela yabafundi bakamatikuletsheni eyikole kanye nezifundazwe ezenze kahle nyakenye izomenyezela usukwini lakusasa. Obenza kumatikuletsheni esikoleni sasondini enyakatho yesifundazwe kwaZulu Natal ulifa lethu Zikode usewele ngelibanzi njengoba uphumelela kwakhe ngamalengiso sekumenze wathola isimemo sokuya kumcimbi kazwelonke wokumenyezelwa kwemphumela usukwini lakusasa. Buholi bomasipala wasondini bukhasha ngobuholi besikole befunda kusona iMasibumbane buvakashelele umfundi kubo eB-South khona ondini ukuyomhalalisela. Kanti imfihla lomfundi kuukuzimisela nje qha. Kanti kumanje uthi kufisa ke nokufundela ubudokotela nokuthokozisa kakhulu ke umzalo wakhe uphumelela kwakhe. Bengifunda nje ngiyimisele ezifundweni zami manginezwa ama homework ngiwenze ama test ngiyimisele ngwabhale kahle ngifunda nango YouTube futhi ezinye indlela zokufunda ilezo bengiyisebenzisa angeke ngisho ukuthi khona imithi bengiyisebenzisa ayikho bengiyifundela ngiyiphasela bengifuna ukuyofunda e-UCT ngiyonza khona imedicine. Ngasho ukuthi bengikulindela ngoba bekuyingane ebesize siyithethise sithi ayahamba olala ebengalali ebefunda ngendlela eyisimangaliso so nje kodwa bengakulindela ukuthi uzoya le phezulu bengazi ukuthi uzophasa but not kakhulu kodwa ngendlela beyimisele ngayo hayi wenze kahle. Kanti ubuholi bomasipala kanjalo nobesikole buthi ke buyaziqhenya futhi kuyazigqaja ngempumelelo yalomfundi. Siphathi ke komshungu ke uzohalalisa lapha kwaZikode nathi la uLundi njengomasipala
sizizwa sebakhulu kakhulu ngesikwenzelwe uNdodana uZikode ulifa lethu. Siyayiqhenya ke ngaye, siyahalalisa sithi nje sengathithi konke akufisayo kungaba impumelelo. Njengomkhandlu ke wasoLondi minyaka yonke sibe nazi inhlelo zokukhuthaza abafundi abasuke benze kahle. Engeke nginanazeke ukusho nje ngithi ulifa uyoba ngomunye wabafundi esiyobe sinabo ngomhla ka31 kuJanuwari lapho uLondi lapho khona siyobe sihalalisela bona abafundi abenze kahle. Uomunye ke wabasitakulile basibeka ekhanyeni kwezwe ngokuthi aphase kahle izifundo zakhe. Noma ke singakazi ukuthi iziphi izifundo aziphase kahle, kodwa nje sikwazi ukuthi ngoLwesine mhla kubizwa imiphumela ka grade 12 uyobe ehleli lapha simbuka kwi-TV. Ngiyacela ukubabonga kakhulu othisha ebehlale sinabo njalo sizobuka ukusebenza kwezingane zethu. Amaklasi asebusuku behlale sikhona uthisha omkhulu, ubambisana kwegoverning board nothisha bonke kanye nabahloli. Jabula kakhulu ngoba siyambona nangumhloli wethu ubaba Mahlase besihlale sinemhlangano, hayi imhlangano yokuhluleka yokwakha amasu namacebo ukuthi sizophumelela kanjani. Intaka isibekelwe amazolo ngemphumela ezomenyezelwa kusasa. Endabeni ze1KZNTV kubika uphilana kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebekhulu ondini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze futhi masibuye. Asiphinde sinamukele nazi ezihamba phambili. I-ANC isale ngaphandle Okhethweni Emtuba.Bakhala. Abasemkhomazi.Bakhala ngokunganakwa. Kanti ke isiqengqe sasondini siyakokazwe lonke. Umnyango wezokuthutha kumasipala uMfolozi usuveza ukuthi ke ukwentuleka kwezinsiza kusebenza zokulungisa imigwaqo engenela kwesakamthetho isona sizathu ke esikhulu esidala ukuthi lemigaqo ke ihlale ingekho esimeni. Lokhu kuvele kumhlangano bekudingidwa kuwo udaba ke lokugqoza nokungabibikho kwamabhasi kwesakamthetho nokuyinto ke emise kabi umphakathi. Uhlengiwe xulu ke obemele umnyango wezokuthutha kulomhlangano unxuse inkampani yamabhasi ikwamthetho bus service ukuba isebenze eduze nomasipala ukuze bezoba nolwazi lwemigaqo engekho esimeni. Ngemuva kweziphakamiso ezihlukene ezithe zahlaluka kumhlangano obumayelana nokushoda kwamabhasi kwesakwamthethwa kubalwa ke nokuvezwe umnyango wezokuthutha eMfolozi lapho ubeke khona ukushoda kwezinsiza kusebenza njengesizathu sokungalungiseki komgwaqo. Inkosi yalesi sizwe ibe isiphonsela wona umnyango wezokuthutha eMfolozi ukuba mawulungise umgwaqo noma kunjalo kungaze kusuke izibhilu emphakathini. Amabhasi ayafa, amabhasi amaningi akachasiwe uhulumeni ahamba emgwaqeni ongekho umgwaqo ufile nje kwamthethwa. Sifanele abantu esinganakiwe uhulumeni ezintweni ngisho ukhuluma aseleleka kunamagleda kunalutho nje. Intransport uyakhala umnikazi wayo uthi ayichasiwe intransport yakhe uyawafaka amabhasi ayafa hamba emgwaqeni wemgodi iblingi ziyanqamuka izinsuku zaphuma. Siyacela ukuthi nabangasiza bengenelele ukuthi kungaze kusuka imbedu mehlwana kwamthethwa yokona umgwaqo yokona yonke izakhiwo zakahulumeni abasondele eduze kwethu sixoxe bese sizoxoxa sibeke ikhalo zethu nxa bengisi basho ukuthi akwedala kulaka kwamthethwa asilufuni kulaka akuyona indawo uteleka le kwamthethwa kodwa bazoteleka abantu sekungaphezulu kwamandla apho. Umeya wesifunda uMfolozi umhlonishwa Xolani Bhengu nobe ingxenye yalomhlangano uthi ke umnikazi wamabhasi makathathe izinyathelo efaka amabhasi kuthi ke kulungiswa izingqinamba ezikhona emphakathini umphakathi ubunazo izithuthi. Sizekela ukuzolalela ikomiti kanye nabenkampani yamabhasi ukuzobanxusa ukuthi noma ngabe ingqinamba babhekene nazo iziphi kodwa abakhumbula ukuthi benze isibopho ukuthi bayothutha umphakathi wakithi bawusela usuku ufuna ukuya khona. Ngakho ke sinxusa inkampani yamabhasi ukuthi ngesikhathi ibhizi ixazulula inkinga zayo nedepartment kodwa akungalimali umphakathi lapha nemuva njengoba sekunomphakathi okuthiwa usulahlekelwe umsebenzi phezulu kokuba imisebenzi ingekho. Ngakho ke ilokho esizokusho enkampanini ukuthi akube nendlela eziya phambili uma kusho ukuthi kufanele ukuthi
bakwazi ukuthi bayoboleka amabhasi kwezinye inkampani abenze kanjalo ukuze kungazosafarisha abantu. Kanti-ke usihlalo wekomidi lamabhasi akwamthethwa Bus Services uthi-ke uma kubanjiswene sizotholakala maduze isisombululo salenkinga yokushoda kwamabhasi. Inselelo enkulu kakhulu amabhasi ayashoda njengamanje afile amaningi. Ilokho kuyicrisis yomphakathi. Ingakho sibuke sabona ukuthi ake sibize zonke lezi inhlaka ezidingakalayo ekusizakaleni kwabo njengenkampani kwanomphakathi wonke ezehole ukuthi nawo ungabi nawo le crisis bethi laba mabelungisa kungabe ukuthi egcineni iphinde kuyafa futhi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni kwesakwamthethwa. Kuqubukwe umsindo esikhungweni sokuvota ku-Ward 28 eMsunduzi Mgungundlovu ngaphakathi kwelikaMthaniya njengoba-ke beqhubeka ukhetho lokuchibiyela namhlanje. Ngokuthola-ke kweziko lezindaba amalungu ayeqembu EFF avale umnyango ngoba-ke enesikhalo ngesinye sezisebenzi zenhlangano-ke engamele ukhetho kuleli. Lokhu-ke kuholele ekutheni kuphazamiseke kafishane-ke ukungenela ngaphakathi kwabantu ababezovota kulesikhungo. Isisho sesiZulu sithi qhude manekiniki zindala zombili. Iyona ndlela elula lena yokuchaza ukhetho lokuchibiyela la ku-Ward 28 eMsunduzi njengoba iqembu le-ANC kanye ne-LDA beyibheke ngabomvu le wadi. Ilungu lomphakathi ebeliyovota lithe lifuna ushintsho ngevoti lalo. Sifuna ukubona ushintsho nje nodeli kungcolile amahlathi wabhushwa omaskito siyaphela omaskito sicela nje kube noshintsho nje. Amakhanseletha kasenzele okungconywana kunalendlela kuyiyona. Ngendlela nje okuyiyona nje kungcolile and imfucuza abayilahla noma ilaphi. Usihlalo we-ANC KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uhambelele ndawo kanti uthe banethemba lokuthi bazolinqoba lolu khetho. Sicabanga ukuthi uWard 28 iwadi ke ebenenkinga ukuthi iDA itholakale ecriminalizeni ekudleni imali zabantu kodwa nane khansela khona latholakala selikhona into ene-assault. U-ANC ube visible ngeke nabona nje. I think there is a lot of improvement and abantu sebenethemba ngoba laba programs esiwenzile siye nasemabandleni base-reflectela bashole inkinga. Kodwa ikhona ke inkinga yendaba yamanzi la eMgungundlovu ne-service ekufanele si-improve. I-candidate lethu umuntu owaziwayo endaweni umuntu okahle so sigxilile emkhankasweni ukuthi sokwazi ukuzoyisevisa le community. I-community evast-ke kodwa e-urban nature yayo izokwazi ukuthi izireflecte into zakhona. Sicabanga ukuthi by 2 o'clock uzobona ama-numbers ethu azobe sephezulu siyisebenzile and we are confident so iwina le ward for the first time. Umholi we-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthe bazoqhubeka balikhonye leli wadi. It's a hotly contested by-election in Ward 28 and the weather's hot, but we're confident. We've done our work on the ground. We've been out campaigning for months now. Obviously, we're not using food parcels and empty promises, and I think voters are starting to realize that the ANC's narrative about these empty promises is just not going to hold it. The last 2 days, they've been here filling up potholes, handing out food parcels, helping people with their shacks. Voters don't buy that anymore, and we believe that the DA will retain this ward. Kanti iphini likanobhala we-ANC KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthe bayavuma maningi amaphutha kepha kuningi futhi ukhongoloso sokwenzele abantu. Umsebenzi wethu usimple kakhulu, akukho kuningi, asifuna ukusabisa abantu, asifani nabanye abantu ezinye inhlangano ezisabisa abantu. Okwethu kunxenxa abantu ukuthi ikhongoloso usekhona wona waletha inkululeko eSouth Africa. Wona wenza isiqiniseko ukuthi uhambisa intuthuko kubantu bakithi. Izingane ziyafunda mahhala ngenxa yakho ukhongoloso. Izingane zidle ezikolweni ngenxa yazo ukhongoloso. Kuningi esikwenzile si-ANC kodwa futhi siyavuma ukuthi khona isikhungo esingakakwenzi. Ingakho sithi ngokubambisana singakha iSouth Africa iningizimu yephambili. Kuqhubekile ukuvota yize kuthe kwasukuphazamiseka kancane kwesinye sezikhungo kwaphoqa ukuba kungenelele amaphoyisa. Ezindabeni ze1KZNTV ku-I-Anc ngiseno Daily eMgungundlovu. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze futhi masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina nazi izindaba esithi zihamba phambili osukwini lanamhlanje. I-ANC isale ngaphandle Okhethweni Emtuba.Bakhala ngokunganakwa.
kanti-ke isiqengqe sasondini siyakokazwelonke. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi liwu-16.93 maliqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-20.92 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani, liphinde libe u-18.39 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Kuthi-ke igolide lona lingu-$1,046.63 ounce, kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$85.92 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Inhlangano engamele ibhola lekhilikithi kuleli iCricket South Africa isiqinisekisile ukuthi lowo oqokelwe ukuba ngumqeqeshi weqembu lama-Proteas uShukri Conrad uzocija-ke iqembu eliyakule midlalo bese kuthi uRob Walter aqeqeshe elemidlalo yosuku olulodwa ne-T20. uConrad wayiqeqesha iCape Cobras ngonyaka u-2006 kuya ku-2010 uke wahola kwesikhashana iqembu lesizwe lase-Uganda. Laba-ke bazoqala ngokusemthethweni ngomhlalulunye ngenyanga ezayo. Kanti-ke kuzokwenziwa izinhlelo zesikhashana njengoba ama-Proteas ezodlala neNgilandi ingakapheli le nyanga. Ake sibheke isimo sezulu. Mbukeli kungaka akade sikuphathele kona namhlanje sihlangabeze futhi ngokuzayo.